Ukudayiswa aze aphela amathikithi ngokusheshsha nokuqinisekiswe izolo ntambama kuqinisekisa ukuthi lo mdlalo wezingqungqulu zase Soweto umdlalo omkhulu ngempela ohlwini lemidlalo yakuleli. Ukuhlelwa kwalomdlalo kwaqala emasontweni adlule izinhlaka ezahlukene kuzo kukhona abaphathi benkundla amaqembu amabili iPSL abezimo eziphuthumayo abezinhlekelele kanye nabezokuphepha. Ukuphepha nokuvikeleka ikhona okubalekile kakhulu ngalolu suku. I think that the biggest thing for Derby is to get the patrons in safely into the venue. Once they're inside the venue and the match started, everything is good. Babalelwe izinkulungwaneni abazoqapha ngaphakathi nangaphandle kwenkundla kanye nama-CCTV camera angeziwe afakiwe uqapha okuphambene nomthetho. Amathikithi angumgunyathi ahlale inkinga enkulu kulolu hlobo lomdlalo. We're planning for and expecting anything between 2,000 and 3,000 fake tickets. There's ways and means to identify them, especially with the scanning system now.